Shetepe Mazida Katamano Shetepe Yeradu Shetepe Katamose Yakatabanu Shata Marushketepe Lusita Kapari Yakatoshe Kata Irada Basula Kapaduanda Kasata Paya Irada Basula Kapahatoshe Shetepe Arada Basula Kapari Kashata Iradu Shetepe Kata Kadamu Shata. Siyabonga Nkulunkulu wethu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Masithathe leli thuba sibingelele kubaba umfundisi, umama umfundisi, sibingelela obaba bonke, omama, abantu abasha nabantwana abancane egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Bengicela ningangishiyi baba, bengicela ningangishiyi. Okay. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinela ukuphila kwethu kuze kube namhlanje. Amen. What a time to be alive. Ngiwumuntu omusha, angifisi ukuthi kube bengisaphila ngenkathi uJesu esahamba kulo mhlaba, ngoba ngiyacabanga ukuthi ngangizoba omunye wabo okade memeza ngezwi eliphezulu ukuthi, "Crucify him." Ngiyacabanga ukuthi uma uJesu esahamba kulo mhlaba, ngabe ngihamba ngaphambili kwabo laba kade becosha amatshe ukumshaya ngenkathi beyombethela. Amen. Ngisho no Paul no Peter angibahaleli la ngikhona, ngenxa yokuthi lokho okwaprofethwa ngakho baze bahamba bayolala bengazange bakubone. Kodwa ngibonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi ngizithole ngiwomunye wabantu abaphila kulesi sikhathi, ngoba isikhathi esikuso isikhathi sokufezekiswa kweyiprofetho. Kukhona iy'ncwadi uPaul ayibhalayo eyibhalele emabandleni, kanti kahle kahle wayeyibhalela amabandla kodwa ebhala ngathi. Sileyo generation eyobona noku-experience izinto ngisho nobaba uBhengu abahambile bayolala bengazi-experiencanga. Lokhu uNkulunkulu akwenzayo ngale generation, uNkulunkulu, he is not rewriting history and uNkulunkulu is not repeating history, but through this generation uNkulunkulu is making history. Okusho ukuthi lokhu uNkulunkulu akwenzayo noma azokwenza ngale generation, akekho umuntu one-reference yayo, akekho futhi umuntu one-experience yalento uNkulunkulu akazoyenza ngathi. Lokhu uNkulunkulu akwenzayo, ayikho akwenzayo ngale generation, ayikho ingqondo eke yacabanga, alikho iso elike lakubona lokhu uNkulunkulu akwenzayo, ngisho nendlebe, ayikho indlebe eke yakuzwa lokhu uNkulunkulu azokwenza ngale generation. Kukhona izinto esizi-implementayo noma esizenzayo nasendleleni yethu yokukhonza uNkulunkulu esazifumana kuye ewuNkulunkulu, kodwa ngenxa yokushintsha kwesikhathi, isizini, nangenxa yokushintsha kwegeneration, sifumana ukuthi lezo zinto azisasebenzeli noma sasizithole kuye ewuNkulunkulu. Ngelinye ilanga uMoses nabantwana bakwa-Israyeli mabezodlula olwandle, uMoses usebenzisa induku ukukhomba amanzi ukuthi avuleke, u-Israyeli adlule. Kodwa igeneration elandelayo imifika, noma isizini elandelayo imifika, sekuwuJoshua obaholayo, bengasekho isidingo sokuthi kusetshenziswe induku, noma induku yayiphuma kuNkulunkulu ukuvula amanzi. Kodwa ngesikhathi sikaJoshua kuye kwamele bathwale umphongolo bangene phakathi kwamanzi. are not a godless generation. We are not a generation of Ichabod. Uma ufunda izwi kaNkulunkulu encwadini kaHabakuk, uthi the glory of the Lord will be known in the whole world like waters covering the sea. UNkulunkulu mekhuluma nami uthi le generation esikuyo manje, abantu abasha balesi sikhathi, ibona ababavusayo ukubonakalisa inkazimulo yakhe ezogcwala umhlaba wonke njengamanzi egcwele ulwandle. Amen. Isitha esikhulu sikaNkulunkulu. Okay. Isitha esikhulu salokhu uNkulunkulu akwenzayo khona manje yilokhu akwenze ngayizolo. The biggest enemy of what God is doing now is that which he did in the past. Ngelinye ilanga abantwana bakwa-Israyeli bayanxanwa, uNkulunkulu unikeza i-method kuMoses to provide isizwe sakwa-Israyeli ngamanzi. Uthi Mose, shaya idwala, idwala lizowakhipha amanzi. Kudlula isikhathi-ke, sifika kwisikhathi esithize that was after that, benxanwa futhi. uNkulunkulu uthi Moses, Moses, this time around likhombe idwala, lizowakhipha amanzi. Sibona uMoses erelaya to his own experience akade nayo ngoNkulunkulu, walishaya idwala, kodwa uNkulunkulu ethe kuye alikhombe. Kanti lithe izwi likaNkulunkulu, ungenciki kokwakuqonda, ezintweni zonke mazise indlela zakho, ulandele ukuhola kwakhe. Noma ngabe ngayizolo bekuthiwe uMose alishaye idwala, namhlanje kunamhlanje, isidingo sikulikhombe idwala. So sizolahlekelwa yi-move entsha kaNkulunkulu uma sizobabelela kakhulu kulokhu akwenzile izolo, bese sineglecta lokhu asi-introduce kukho namhlanje. Kunezinto uNkulunkulu asiphe zona, kodwa-ke njengoba besengishilo, ngenxa yokushintsha kwesizini negeneration, lezinto noma ngabe beseyivela kuye azisekho relevant. Ngakho-ke sidinga ukuthi sibe sesimeni lapho sikwazi khona to embrace new strategies and methods coming from God in order for us to be relevant in this season and generation. Ngicela sifunde izwi likaNkulunkulu. We are going to read three scriptures. Sizama ukusihlanganisa zibe yinto eyodwa. Ngizocela sifunde uMatthew chapter 9 verse 16 to 17. Omunye asifundele uJeremiah chapter 1 verse 5 to 10. Bese omunye asivulele uPsalms chapter 24 verse 7 to 10. Matthew chapter 9 verse 17. I need to say verse 16 to 17. Jeremiah chapter 1 verse 5 to 10. Bese sifunda uPsalms 24 verse 7 to 10. Ngizocela, amen, ositholele, sicela sifundele. Oh yeah. Matthew chapter 9, verse 16 to 17. Amen. No one puts a piece of cloth that has not been shrunk on an old garment. For such a patch tears away from the garment, and worse, rent, tear is made. Neither is new wine put in old wineskins. For if it is, the skins burst and are torn in pieces, and the wine is spilled, and the skins are ruined. But new wine is put into fresh wineskins, and so both are preserved. Amen. Jeremiah chapter 1 verse 5 to 10. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Then said I, Ah, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a youth. But the Lord said to me, Do not say I am a youth, for you shall go to all to whom I send you, and whatever I command you, you shall speak. Do not be afraid of their faces, for I am with you to deliver you, says the Lord. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth, and the Lord said to me, Behold, I have put my words in your mouth. See, I have this day set you over the nations and over the kingdoms, to root out and pull down, to destroy and to throw down, and to build and to plant. Amen. Sicela. Psalms 24. 24 7 to 10. Lift up your heads, O you gates, and be lifted up, you everlasting doors. And the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Lift up your heads, you gates, lift up, you everlasting doors. And the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord of hosts. He is King of glory. Amen. Shall we close our eyes and pray? Phakamisa ingcinga zethu, Moya Oyingcwele. Sikhumbulise. Sishumayele. Ngithanda ukuthi sikhulume phansi kwesihloko esithi "Understanding the Times and What is Expected from the Church During These Times." UNkulunkulu usebenza ngesikhathi. Uma silahlekelwa isikhathi, then silahlekelwa uNkulunkulu, ngoba kuba nzima ukuqonda lokhu esuke ekwenza ngesikhathi akwenza ngaso. Wake washo umprofethi uIsaya, uNkulunkulu ngomprofethi uIsaya uthi, "Behold, I am doing a new thing." Uma eqeda ukusitshela ukuthi wenza into entsha, he then poses a question to say, "Do you not see it?" Kusho ukuthi when God says, "Do you not see it?" uzama ukusondeza kule phuzu lokuthi useqalile ukuyenza lento. Ukuze sikwazi ukuthi sibone lento entsha uNkulunkulu ayenzayo, kumele sibe yilento esifunde kuMatthew 9 verse 17, sibe abantu who possess the new wine skin, noma thina sibe i-new wine skin, ngoba i-wine skin endala ifikele ezingeni lapho yome khona kakhulu, yaze yaqina, yaba concrete to an extent that noma kungaba notho oluthelwa phakathi kwayo, ayisezwa yona ngenxa yokoma nokuqina kwayo. So kukhona izinto uNkulunkulu aziphathele ibandla nazoziletha ebandleni ngabantu abasha, kodwa kudingeka ukuthi sonke, abadala nabancane, sibe yizimvaba ezintsha to be able to carry lento entsha eyiwayini elisha uNkulunkulu afuna ukuyithululela phakathi kithi. Amen. Uma uNkulunkulu enza into entsha, wena ungayizwisisi, musa ukuphuthuma ukuyigxeka, kodwa thola isikhathi ekufundeni izwi nokuthandaza ukuze uNkulunkulu akwambulele lento ayenzayo. Musa ukuphuthuma ukuthatha amatshe ushaye into kaNkulunkulu, yena lo Nkulunkulu othembeka ngenza into entsha. Kukhona ezinye izinto during the week kade ngise-Orlando ku-youth week, bekunemvuselelo, bekubaba uKomonde. So ngolwesine ngathola ithuba lokuthi ngiye lapho kade bemlalise khona nje, ukuhlala phansi sixoxe naye. Kuzo zonke into angixoxele zona, ukhona le angishelele yona yayibamba inhliziyo yami. Uthi ngoJuly 1984 kade bese KZN eLamontville, ubaba uBhengu babize khona. Uthi ubaba uBhengu uthi kukhona izinsiza noma some aids akade ezi-implementile ukuze ibandla lisizakale, kodwa iphutha libe sekuthenini ibandla, I'm sorry, libambelele kulezi zinsiza ezifakiwe ukulekelela more than izwi kaNkulunkulu. Ibandla la-neglecta izwi kaNkulunkulu ne-leadership kaMoya oNgcwele, labambelela kuma-man-made strategies which were there temporarily to assist the church ekukhonzeni until umnikazi webandla afike and take full control. Uthi kulezi nsuku, okay, la sibona uJeremiah, uNkulunkulu ukhuluma noJeremiah, uthi, "Before I formed you in the womb of your mother, I knew you." Then he says, "I appointed you a prophet to the nations." Then uJeremiah, ngiyabona uJeremiah ubegoloza la, uthi, "Oh Lord, behold, I do not know how to speak, for I am only a youth." Amen. We get an idea now ukuthi Jeremiah was a young person and uNkulunkulu memtshela ukuthi umraisile for the nations, uJeremiah uqasha ngokuthi usemncane. But uNkulunkulu uthi kuJeremiah, "Do not say, 'I am only a youth,' for to all to whom I sent you, you shall go." So I want to bring this to the attention of the young people ukuthi God has raised us. And to whom he has sent us, we must go. And uNkulunkulu uthi, "You shall do whatever I command you, and you shall speak what I have commanded you." Uthi, "Do not be afraid of them, for I am with you to deliver you, declares the Lord." Then the Lord put out his hand and touched my mouth. And the Lord said to me, "Behold, I have put my words in your mouth." So singabantu abasha who are God raised in this generation and in this season, uNkulunkulu ufakile amazwi okumele siwasho to the nation and to whom he has sent us to. And uthi, "See, I have set you this day over nation and kingdoms to pluck out and to break down." So God has also anointed us like he had anointed Jeremiah. The anointing to uproot and destroy. Lokhu kuchaza ukuthi thina singoJeremiya siyofika kutshaliwe, sifike thina sisiphule. Noma ngabe lokho okutshaliwe kutshalwe obaba bethu, but for as long as it is not from God, we have a responsibility to come and uproot it. Lokhu kusho ukuthi sofika kwakhiwe, noma ngabe lokhu kwakhiwe abantu abakhulu nasemabandleni ethu, uma nje kungaveli kuNkulunkulu, uNkulunkulu has raised and anointed us to destroy. Noma ke sebedestroyile lokhu uNkulunkulu ekade kwakhile, thina uNkulunkulu has raised us and anointed us to build that which comes from him, njengoJeremiah. Haleluya. One of the Mondays sithandaza la, njengoba sasisiqala ukwenza at least one hour of prayer, ngase ngibona umbono about abantu abasha that God is raising. Ngabona iqembu labantwana abancane, those we refer to as Sunday school, and I also saw iqembu lalaba abathe ukuba badala, those we refer to as teenagers. Each one of them was picking up a stone, and uma becosha lamatshe, bacosha amatshe of a size they could be able to carry omunye nomunye. And mabeceda ukucosha lamatshe la phansi on the floor, they built a house noma a structure using these stones. Ngithe ngisabhekile, ngamuzwa uMoya oNgcwele engihlebela ukuthi kulezi iy'nsuku zokugcina uzosebenzisa nabancane to build his church into completion. And uma eqeda ukusebenzisa ukwakha labancane, they are the ones abazobasebenzisa to usher in iglory kaNkulunkulu back into the church. Now uNkulunkulu makasize ukuthi njengoba evusa nalaba abancane, sibe nayo inhliziyo to embrace lokhu uNkulunkulu. Okukhulu akwenzayo ngabancane, ngoba nabantu abasha balona ibandla lakusasa, bayibandla lamanje. Ngoba njengoba silokhu sithi bayibandla lakusasa, uSathane ubasebenzisa khona manje. So sizoba nenkinga uma sizoshiwa uSathane, asihambele phambili, thina sisale sisemuva, sithi una 13 years, you cannot be an apostle, you are 13 years, you cannot be a prophet. Kodwa siyakwazi ukuthola isangoma esina 13 years. Abazalwane abakwazi ukukholwa ukuthi uNkulunkulu angabasebenzisa abantwana babo, but bayakholelwa ukuthi uSathane uyabasebenzisa abantwana babo. God, even in our time, can raise an apostle, can raise a prophet at the age of 13. As much as uSathane ekwazi ukuvusa ugobela ona 16 years, atraine ezinye izangoma ey'ncane, kanjalo noNkulunkulu is able to raise apostles and prophets at a very young age to bring the church into the order afuna ukuthi ibe kuyo. Uma seke bavusile labantu abasha, they will take their positions in the body of Christ. They will be aligned to God's will. He will align them to his plan. He will align them to his purpose. Now mase be-aligned, sizobuka ukuthi yini into ezokwenzeka. The fallen church of Laodicea, it had its business going on, but sizwa uNkulunkulu ethi, "Behold, I am at the door." Lokhu kuchaza ukuthi ibandla laseLaodicea lalikhonza, lithi likhonza uNkulunkulu, but the very same God abathi bayamkhonza ukhulume ngaphandle komnyango. This means whatever it is that the church of Laodicea was busy with, God was never found to be part of what the church of Laodicea was doing. Ibandla laseLaodicea lithi, "We can see," but uNkulunkulu from outside the door uthi kubo, "Niyizimpumputhe." Ibandla laseLaodicea lithi lona, "We are clothed with expensive clothes," kodwa uNkulunkulu ekhuluma engaphandle komnyango uthi, "You are naked." Ibandla laseLaodicea lithi, "Siyezwa kahle endlebeni," but uNkulunkulu ukhuluma engaphandle uthi, "Nizithulu, anizwa." Then kuyabafika lapho kuyakwamela ukuthi ibandla laseLaodicea livule iminyango ukuze uNkulunkulu lo okhuluma engaphandle angene. So ibandla lihleli lapho khona isikhathi eside, lapho likhonze khona, lithi likhonze uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu akhale engaphandle. Sathatha iprogram yethu, sayibeka ngaphambi kwethu, samvalela ngaphandle uNkulunkulu. La sifunde khona kuPsalms, uthi ohubayo, "Phakamisani iy'nhloko zenu, masango, nani minyango yaphakade phakamani, ukuba ingene inkosi yenkazimulo." Bazalwane, kunezinto okuzomele ziphakame nala endlini ukuze inkosi yenkazimulo ingene, ngoba inkosi yenkazimulo ingaphandle ngenxa yokuthi lezinto zisahlezi. Kodwa ukuze inkosi yenkazimulo ingene, kuzomele ziphakame and pave way ukuthi inkosi operate ebandleni lakhe. Uma sifuna ukuthi izinto zilunge ebandleni and follow the leadership of the Holy Spirit, kuzomele simnikeze back indawo yakhe, which is the forefront. Noma sesilungise ama-problems wethu emahle, sesenza izinto zethu kahle, kodwa bese fikile uMoya oNgcwele to take the program, komele sidede endaweni, kube uyena osibonayo. Enye yesizathu eyenza ukuthi i-operation kaMoya oNgcwele icindezeleke kakhulu emabandleni noma nje ey'mpilweni zethu in general as young people and abazalwane, it's because we do not trust into his leadership. Sithi sinomoya ongcwele ungaphakathi kwethu, kodwa asikholelwa noma simthembe ukuhola kwakhe. Uma kuthiwa take left namhlanje, thina sithi hhayi, sake sayihamba le ndlela before, kwathiwa take right, kanti namhlanje kuthiwa take left. Uma singamethembi umoya ongcwele as the navigator of our lives, sizokwenza ama-wrong turns, kanti sitsheliwe ukuthi jika, sayishiya ngamabomu i-turn off right ngoba simethembe osiholayo, kanti that was not indlela ekade kuplanwe ukuthi sizohamba ngayo. Le uNkulunkulu asinikeza yona uyicalculate ngoba iwu-best. So uma singeke sihambe ngendlela umoya ongcwele asikhomba kuyo, uthembekile kakhulu ukuthi ngeke asiyeke ukuthi silahleke. Ikhona i-second route angasinikeza yona ukuthi sibhode ngayo, but this second route umoya ongcwele asinikeza yona ayifani ne-original, isinama-consequences, kodwa ngenxa yokuthi asilandelanga i-first route asiphe yona, you will have to via the second route and experience all these consequences okungena ngendlela okungeyona i-original. Uma ngingenza umzekelo, ngoba singabantu abasha, ngiwubrother, ngiwe nosisi enkonzweni, sitholisana umntwana. Ngokwenze njalo, I missed the correct turn of waiting until the right time, which is marriage, before ngingenza abantwana. But athi umoya ongcwele, ngoba usuwenze i-wrong turn, angizukuyeka ukuthi ulahleke, ikhona i-second route. Athi ngenani emshadweni. Singene emshadweni nosisi, sekunama-consequences okungena ngendlela okungeyona original. Now uma sengiceliwe, hey, ingapheyi kwami ke le. Uma sengiceliwe ukuthi ngi-advise abantu ngendlela yokungena emshadweni, angibanikezi le yami ye-second route. I take them back to the original route. Le wrong turn yami angiyigqamisi nasebufakazini. Bangifakaza, ngiconfuse abazalwane ngobufakazi. So uma ngihamba ngiye endaweni ngingayazi, I rely on the navigator ukuthi ngihambise khona. We are talking about the Holy Spirit, the navigator here. Now uma sengibuya, sengiba exposed to ama familiar surroundings, I switch off the navigator. That's what we normally do because I'm familiar with the route. Iyona lento esiyenzayo nakumoya ongcwele. Simbiza ngoba sididekile, silahlekile, singayazi indlela, but once we start being exposed to familiar grounds, we rely on our own understanding and our own experience and forget the Holy Spirit. Kanti lithe izwi likaNkulunkulu, ungenciki kokwakho ukuqonda, ezintweni zonke mazise indlela zakho, ulandele nokuhola kwakhe. Bantu abasha, even though you are exposed to familiar grounds, you still need the leadership and the guidance of the Holy Spirit. Ugcobo lwafika kuDavide, lwafika i-obedience. Akushiwo ukuthi uDavide wenhliziyo ngoba ekade perfect noma eholier than others, but David was obedient to the voice of the Holy Spirit. Uma kuthiwa yempini, wayeya. Makumele aphenduke, wakumele aphenduke. So nathi singabantu abasha, in order for us to be aligned, i-obedience to the voice of the Holy Spirit is required. Hallelujah, hallelujah. So ilokho nje ukubekela enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu has raised us singabantu abasha for such a time as this, and i-obedience to the voice of God, i-obedience to the voice of the Holy Spirit is required, ngoba isikhathi siyahamba and umsebenzi uNkulunkulu asivusele wona singabantu abasha kahle hle asikaqali ukuwenza, ngoba sisagoloza uma uNkulunkulu ekhuluma nathi ukusithuma ukwenza umsebenzi wakhe. But umthandazo wami, Everton, is that may God raise young people who will develop a spiritual ear to hear when God speaks to them, abazoba namehlo kamoya. Asimeni ngezinyawo abathandekayo. Sisondele eNkosini sonke. Umthandazo wethu ukuthi Evaton Assembly ibe aligned nentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze uNkulunkulu uma ekhuluma simuzwe. Oh, hallelujah. And abantu abasha bakhululeke bazi ukuthi uma bephambi kwaNkulunkulu baphambi kwaNkulunkulu. Akukho ma-interests, akukho zinto ezizoma phambi kwabo for as long benza lokho okufunwa uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu, sengathi uNkulunkulu angabavusa abantu abasha balesikhathi ukuze ibandla likwazi libuyele endaweni yalo. Ibandla likwazi kufika esikhathini sokuthi limuzwe uNkulunkulu, ibandla libe kumoya and uNkulunkulu avuse ama gifts ebandleni, ama gift asebenza, operate, ibandla libe namehlo okubona, libe nendlebe yokuzwa uNkulunkulu esikhathini esiphila kusona. Asisondeleni phambi kwaNkulunkulu sonke, sibonge uNkulunkulu, sikhuleke njengebaba. Baba, siyabonga, siyabonga Nkosi, siyabonga.